Siyabingelela emakhaya kuphi nakuphi la nibukela khona lo mbhanyabhanya yethu Ithuleleni TV esikhona la ku-YouTube channel. Nibe lo mduduza mkhwanazi kane zakwethu. Kunodaba ke sike salenza ngonyaka odlule oluthinta izinto ze-GBV kwakuyinyanga yamadoda. Ngo-2023 salenza ohlelweni ezweni sakhile lapho ukhozi into ohlelo silenzayo kuyivuka Africa Breakfast Show sibambisene nomfowethu uSiqemeza nodadewethu uMroza. Udaba lukamfowethu okwa mama wakwakhe ekhaya ongathi wangena umoya wokugula lemoya edinga abelaphi besintu owamthatha umama wamhambisa kubelaphi bendabuko abamhlonza ukuthi ngathi yena uzokwazi ukuthi amsize bamhambisa ke umama engathi umama lapha ehleli khona esigodlweni lapho kwahamba kwafika isikhathi la khona inyanga ithi kufuneka lale nayo ukuze ikwazi ukuthi angazi imkhiphe lo moya. But ke ngicabanga ukuthi abaningi bazokhumbula isitori esinjengaleso. Ubaba ke wayengenalwazi ngoba akatshelanga ukuthi inyanga sekhona isiguli ethi izosikhipha ngokuthi ke ikwazi ukuthi ilale naye. Eyalale naye ke inyanga igcobe umuthi ngokusho kwakhe ubaba nokusho kwakhe umama. Wangathi kwamfaka ilumbo ngalokho umama kwesiyabuya ezekhaya. Wafike wangayisho futhi ekhaya ukuthi hayibo nansi inkinga ngibhekane nayo lapha kade ngelashwa khona. Kwafika nje kwaba nje emnandi ekhaya nobaba ke naye waqhubeka naye wakhipha inkonzo sekamereni ngenjwayelo njengokuthi umama wakwakhe kanti lo muthi wawufakiwe laphana ongathi khona into ethile eyayizoyenza kuyena ubaba nangempela ubaba kwafike wagaxela usenokugula kubaba senakho ke manje so wayekhuluma nathi ubaba ekhala ukuthi simlekelele ngokuthi akwazi ukuthi athole usizo ngoba into eyayimfikele ukuthi asengaze akhiphe umphefumulo kulo muntu wesimame ngoba njengamanje uyafa yena ngaphakathi uyagula ilumbu liyamudla kanti umama ngale ngaphandle nenyanga bona impilo nje i-right. Kwaba khona nobufakazi obukhona ke bama voice note ama voice recording inyanga la khona eyayikhuluma khona ukuthi iyasho ivuma ukuthi ngempela lento iyayenza ifisa nokuzohlawula ukuzogeza umama kanye nomuzi. Into ke sibeka la namhlanje after senze uhlelo lakho umfethu udaba lwakhe saqela ukuthi sizolifihla igama lakhe umfethu sizoyifihla futhi igama lakhe umama wakwakhe nenyanga leyo ukuthi bangayibiza mhlawumbe negama layo nanendawo ukuthi badabwa kuliphi izwe sasifihlile konke lokho sangakuveza kuphela sakhuluma nje kuphela udaba lakhe ukuthi alichaze njengoba lo njalo kodwa ke sifihle lama identity siwashoyo. So ke kuthe maqeda ke udaba engathi umama nama social worker ngingazi ke nabanye babe sethe isinqumo ukuthi umama akahamba bophe umfowethu ke njengamanje ke uyakhala ukuthi ungathi ngithi ngicela usizo sengiphinda futhi ama social worker aka social development atshela umama ukuthi umama kuthiwa akangibophe mina ngazi ngoba ngidicele isithunzi sakhe phansi whatever bakusho sithi thina kephi khona because akukho la khona esabiza khona igama lomuntu ngisho ngaya kuma podcast okhoze ezweni sakhile akukho la khona okubizwe khona ngisho igama lomuntu akukho ngoba sasivikela khona isithunzi sabo. So ke konke lokho njengamanje umfowethu kumvezela ngokusobala ukuthi uthi uyacindezela ngoba umuntu wesilisa okusho ukuthi yena kufanele amele inhlungu zelumbo limudle kuze kuphuma umphefumulo esikhathi okuze kufika ukuthi umphefumulo uyaphuma ngawo. Njengamanje kumfowethu ukhona ke namhlanje sinala studio uthe nje mfowethu ngikhathele indawo yokufihla because ngiyagula mina but okubaleka kakhulu nganza kwethu ukuvika lesimo afuna umfowethu ukuthi angene kusona abamphushela kusona but abangasiboni bona ngokwabo mabehleli bathi mhlawumbe bayasiza ngokusiza but ababoni ukuthi ngabe baphushela umuntu eweni. The only way na ukuthi akwazi ukuthi asuke kuleliwa ukuthi areact ngendlela afuna ukureact ngayo ukuthi ungathi athathe umphefumulo wabo naye akwazi ukuthi ayibulale but sivimbile njengaleyo ke nangumfowethu nangokhona ufikile uzozisha igama nanokuthi ke uvela kephi. Baba siyabona. Yebo sawubona baba. Siyaphila njani? Siyaphila mhlonishwa. Size sikubone namhlanje. Hawu impela baba. Ile ngicela ukuthola emafonini ngocingweni. Impela. Ungasibekela ubaba bani? Ubaba uMazibuko Sibongo. Yebo. Ayanda. Yebo. Sibondiso endaweni yaseDukuza eBergville. Yebo. eGangadweni. Yebo mntaba. Udaba lakho umuntu wasithinta ukuthi ucela ukuthi nakho ucela usizo. Hayi impela ngiyadinga usizo namanje. Ngisenkingeni angazi ngizothathani ngihlanganise nani mangithi
ngizama ukukhuluma le ndaba kumama ukuthi ayiveze emthethweni ukuthi ngempela yenzeka kanjani, akavezi yona bambonisa ukuthi ubophe mina manje. Mhlambe ke angazi uma ngichaze ngale ngichaze ngayo ngisakubukela abantu ngisalivula ngibhula amazolo mhlambe udaba ukuthi ngaqala phansi mhlambe nabo abantu bachazele kwenzakalani size sibe la sikhona. Ngingachaza kwenzakalani. Yebo. Yiko konempela kuyefana naloko kushoyo ukuthi ngathatha unkosikazi ngihleli naye 7 years ekhaya. Ngamusa enyangeni ukuthi uyomkhipha isithunzi sokushonelwa uyise wengane. Yafike yathi inyanga akasho umzuku kungenamuntu kubo izoza kubo. Izomlaphela khona. Yaya ngempela nalo wasuka kimi wathi ucela ukuya kubo ezolungiswa ilenyanga. Uma efika ke khona ifike nenyanga umama wakhe wayengekho. Oh, yenda yenza ngasigodlweni sayo baye ekhaya ekhweni lakho. Baye ekhweni lami. Lapho ngidide khona, alright. Okay. Bafike ekhweni lami bafike yeno mfana wakhe lo owami wesifazane osekhulile nje. Baba nayo bese ifika lenyanga nabantu abathathu mayesho. Oyedwa wahlala endlini wakade umfana lo yedwa waya naye endlini yakhe wathi uyomkhiphela khona uyomlaphela khona lapha esipokisi khona nama la sasilala khona. Mayifika kuye kuyindlu afika athi akakhumula benquna alala embedeni amnqamulela ikhandlela lilinganise njengesitho sangasese njengeluku ngesitho somuntu wesilisa. Agcobise ngomuthi ukuthi kushelele lo muthi umfumbathise wona mayesho nangapha ezandleni bese emgcobisa ngalo sekanje bese ethi ikhandlela leli kalifake kahle koze ngalo asho ukuthi phuma wena bana mbize ngegama loyo baba wengane esithweni sakhe sangasese embhekile pheka umbhede bebo babili endlini ngekhathi zabo 8 kwakuntambama ebusuku njengenyanga ke efakwe ebusuku lapha. Emva kwalokho athi akenzi kahle yena ngeke siphume lesilwane ngcono agcobise yena asikhiphe sitho sakhe okungcono. Umelaphi lo wendabuko ebese ethi enze lokho aye kwenza naye mebenza inkonzo yasegamelweni noma ucansi. Kusho ukuthi ke ngazi ke ukuqhubeka ukuthi basebenze njani imenze njani ke ukuthi uqabulana ukukhisana yini ukwenze njani bese egcina ukuthi lona bese lifaka ke naye. Aqede ke bese ethi akagezeke kube sokuphelile. Abuye lo ezekimi abuya ngangitshela ngasho ukuthi lapha ya inyanga imenze kanjani ngiqhubeke nami ngilale naye. Emva kwesikhashana nje esincane ngivele ngigule vuvukale amasende ngivuvukala umthondo ube nomchamo obuhlungu ngivuvukala inso ngizamazame ngembiza nje encane kubantu nje abanganakekile kodwa basebenzisa amagama bangisize kube ngcono lo hayi kubuye nakuye naye futhi ayeke umchamo ungabambeki amangali nje naye. Mina njalo ntambama mangabe nje ngiqeda kudla maqala ukhwalala nje ngivele ngilokho esitulweni ngihleli cishe 2 hours 3 hours ngilokhile ngilele ngingazazi ukuthi ngqondoni kwenzakala. Emva kwaloko ngiphaphame ngiphikihlekile ngathi bengenza ucansi la mina osuyichamela ngidrilekile. Esidoda. Okay. Manje ngathi nginento engicelayo mangilokha nje bese ingicela lento manje ngaphandle. Manje lapha emnike khona lemithi nekhandlela ukuthi athandaze kuze eduze kombhede zazi intathu ikhandlela ezazi lapha ethandaza kuzo lo wesifazane ngangivuka nje ebusuku sethi amen la eduze kombhede. Manje lapho sokuphenduke sokuhlala inyoka lapho sokunenyoka kuyo yonke lemithi ayitha kayenze la ekhanda ikhosomba itafula eyamakhosanyana amancane la indawo yokuthandaza leyo sihlala inyoka lapho. Niyayibona? Inyoka enganani? Inyoka nje yinde kulezi nje encane. Inyoka encane. Uhlobo lenyoka? Inyoka ebovu. Ngoba
nesikhumba sayasebuza sishiye la engubeni ngalelanga bengilokho emhlumbe isikhathi eside ngisithole la kimi emva kwensuku ezibili ezintathu ngisithole la kimi emathangeni isikhumba somebuzwayo emva kwalo ngayibonanga emva kwaloko ngiphaphame ngimanzi nte so nginenkinga nje impela esengiphila nayo manje njengoba ingakhulumeki engafuni futhi ukuyikhuluma le ndaba ngisenkingeni engingazokwenza njani and abaningi abagula njengami omunye nje besimncwaba njoba kumsombuluko ngeweekend naye benemfihlo yokuthi angaveza ukuthi unelumbu bayangcwatshwa nje impela amalumbu abantu manje naku mina sengizolimanda noma ngizoshona mangithi akayikhulume le ndaba ukuthi yenzeka kanjani uye amaphoyisa akachaze le eyamehlela nento esibangayo uchaza ukuthi mina nje ngiyamhlukumeza ufana nomuntu oshawa izibuko ebhekile engalele empedeni ngalele empedeni ngisesofeni nje make uhalala nje ngiqeda ukudla ngiyaloka uvuka somanzi uvuka sengimanzi njalo manje lento iyangidla la ngaphakathi angiyazi inyoka ingekabani phakathi kwakhe noma yakhe umuntu wesifazane uyayazi awamnika yona loyo noma loyo wesilisa yakhe lo inyanga uyifuyele la kulo wesifazane kepha idla mina idla kimi ukuthi isebenzela abantu lo nyoka phakathi kwaba ngazi manje awuyizwe ihamba la ngaphakathi esifeni wena ngaphakathi mangabe ngizoyizwa ngizwa mangiqeda ukukhotha imithi ethile ezihlungu nawuzama ukuthi hey bese ngizwa ukuthi iyanyakaza iyangijuqa kodwa kabi ngiqeda amandla ngijuluke ngibe manzi ngithi inte ngilale ngiphaphame ngingazi ukuthi bokwenzakala nje empilweni phinde futhi ukuthi ukuma phinde futhi uqale phansi ngisenkingeni nje impela manje abantu ke nje izwe lonke ke nje ngendlela nje ngenza ngayo ngazi noma yiyo inlemini hayi ngisho imisebenzi ngisho inje kuvaleke nje kuncinci nabantu ngisho nabaye besilisa 2 minutes 1 minute nginabo after then ngathi ngibashintshele senginto ethile nje angiyena nje mina kahle hle khona into ekuthiwa isichitho kuyayazi abantu bezizolo ukuhlanga isichitho so ngisho ngikhuluma ngazathi mhlumbe kumuntu ngikhuluma amagama abhlungu amthukuthethisayo umuntu so nginesinqumo sengize ngihleli nje ekhaya ngisho endaweni abangazi manje sengihlala nje baleni ilento angenza yona manje obuhleli wedwa nanomngozi bemcabanga phela imicabanga iyakufikela emihle nemibi njengoba ngisho nje ukuthi kuyenzeka ngivele nje ngilokhe ngicabanga emva kwaloko futhi kunento nje impela elokhu ingibelesela ukuthi yazi ngiyahluleka ukuphila kanje manje ezweni nokuzwa lobuhlungu ngcono ngivele ngenze kanjani noma ngumuntu osebenza ngopoison ke kakhulu emabaleni laba abafuthayo nasemasimini ngiyasebenzela manje okuningi ngisakwazi ukwenza so ngivele ngicabange nje ukuthi angazi ngizokwenza kanjani noma vele ngimisa impilo yami kodwa manje ngicabanga ukuthi la bayana bona bazosala futhi ezweni so ngiyibona lento ukuthi ngiphushela entweni nje impela engingayithandi ezweni ngoba nami angithandi kuthiwe abantu befazane bahlukunyezwa noma ingane ziyahlukunyezwa kodwa sengiqhubeleke empilweni la sengifika khona ukuthi manje sokufanele kube nemphefumulo emibili nje impela ngithathela yona inqumo uthi banqume nabo ukuthi ngithathele inqumo ngabo yes ngisho khona ngithathe inqumo ngabo phela nalo wesifazane nayo uyangikhulula futhi ukuthi lo oyinyanga ngiye ngiyombulala kusho yena nkosikazi lo lo futhi sekubopha namhlanje lo sengibopha namhlanje uyavuma ukuthi inyanga ibulale uyavuma wangikhandela amalungiselelo ukuthi ngiyoyibulala ngaphika lapho waphinda wakhanda icall wafonela omunye oyinkabi engingamazi kodwa amaziyo yena ngayibamba naleyo voice call yakhe bekhuluma naleyo nkabi so angithandanga leyo nto bamayenzeka kuyobe ngazathi uthunywe yimi loyo nkabi ingabe saba lo wesifazana omthumile so ngavimba konke lokho ngathanda ukuthi okungcono ngilethe kubathuleleni ulibone lo daba ngizolwenza njani ngoba umphathi wabaseshi ngamixela nama voice call ne voice call wathi ayikho into angangisiza ngayo eluzwa udaba lwayinyanga iphikisana nomuntu wesifazane ebuza inyanga ukuthi wena wawungilalelani pho
wathi umseshi weBergville umphathi wepolice station ayikho into angangisiza ngayo akuze umuntu wesifazane kwamfonela umuntu wesifazane kwakhomba ukuthi uzoza uma ngabe sephuma ophehlweni lolu ayesengene kulo mana mntaba phela ubulokhu ungithinta time na time uyafona uyabika uya-update yabo ngiyakhumbula nina ngesikhathi nini bekwama esimbe kuDisember ngize nginikhuza ukuthi insizwa zangakini sezehlile eGoli zithini zithi okungcono angithathele inqomo futhi ziyanginika nosizo lokuthi okungcono akengobulawa lenyanga shisela umuzi buye futhi bulawe nalomuntu wesifazane so ngakukhuza konke lokho ngakwala ukwenza lokho nganikhuza nami nawo babuthuleleni futhi ukuba ngichaze lokho ukuthi sengihlela kanje wangikhuza futhi nawo kanti nobaba futhi umsweli phambilini wayengikhuzile khona kuhle vele ukuthatha umthetho ezandleni so ngazama ukuthi ngithi ngisondeze ekutheni mhlawumbe ngizokhululeka ngisondeze i-social worker laseDukuza i-social worker lathatha indaba okufanele siyikhulume sobathathu e-office lalo lathi ifunelise esigungwini sebandla emakhaya siyikhuluma ezinomakhelwane nendawo nesiqongo ngathi mina cha ngeke ngikwazi ukukhuluma lapha loludaba kimi lubhlungu futhi lubucayi mangibona ke ukuthi ngeke ke lapha ke lube nasixazululo futhi ilapho lizongihlekanisa nabantu ke noma lizohlekanisa nabantu ke lapha yana ngaliphika lapho layiyeka ke social worker okay ikuphi okubona ukujahe kakhulu odinga usizo khona ofuna ulekelwe ngakho ya ngidinga usizo kuko kakhulu impilo ngimi indaba yelumba ukulapheka kwalo yebo ngoba ngeke ngajika ngashoda sengajika kumama Mthembu kuMeduloshini ePantown ngashoda ngajika waba 2.8 2800 treatment yakhe ngashoda ngajika so ngiyafisa ukuthola usizo ngempilo yami nje impela manje and then nosizo noma no lulekeka kulesenzo noma ubulungiswa kulesenzo esenziwa ilenyanga kulomuntu wesifazane wami ucela ukukhuluma nawe nkosikazi ngcine lesikhathi ezovuka ngakusasa ayo khandi protection order kulenyanga elandele ephelile awanisahlali ndawona asisahlali ndawona wabe sehamba ezothwasa la eThekwini komunye ogqirha abakhulu angazi noma ngambiza yena nongambiza wabuya khona ke waqeda maseqedile ke akabangeke sabuya ke kumina ngeke ngayovela ukuthi ayike ngoba soqedile ke phela wathi sikulinde futhi nabaseshi wathi bakulinde uzobuya ngalolu daba uyovulela ke inyanga le icala qhubeka ke mama efika ke la efike khona ke wavulela mina protection order angangazi ukuthi kuphi sengimhlukumeze ngako kusho ukuthi athi ngimhlukumeza ngako ukukhuluma le ndaba mina ufuna ngithule ngize ngife uqoqodwe yilo manje baningi abantu nami nabafowethu nabomndeni beshona ngibageze emotional bengashongo babulawa amalumbu bachama semigazi engilificayo eliphuma kimi abasho nabo bathi bengcwatshwa bebehlukene nabantu befazane labo bewomama bengane zabo sebebalekile sibangcwabe bodwa abafowethu bayabaleka bakhona manje nami ngiyayibona lento le ukuthi kuyefana nabafowethu nami bazongcwaba ngingashongo cha ngcono ngisho ibhlungu le yabona le South Africa ibhlungu le yakhe umfowethu ngoba akahambanga uyokweqa isibaya sendoda ngoba kwabanye ilumbu vele libathola ngoba befohli ibaya zamadoda bengena kuzona ngokwazulu ke vele unkosikazi uyaqinisa uyakhanda kulabo abakholelwa emthini ngokwabo but kuwena ilumbu lilethiwe kuwena lilethwe kimi njengomuntu ongiphakelayo engimthembayo ongiphakelayo ovele wadlula kumuntu wamiyeka efaka upoison ebenezongifunza mina lokho kuhle wenze kanjalo lo muntu wesifazane uvumele
umuntu efaka upoison ekudleni endishini eyiphethe ilethe kimi wafika wakubeka ukudla ngakudla akangasho ukuthi sokufaka upoison kepha namhlanje ngoba ngisindile noma ngingazi noma ngizosinda yini ubuye futhi ubopha mina. No, okay. Mntaka thina entweni zemithi angifuni qamba mangasinalwazi entweni zemithi ethini but ke ngomusa kaNkuluNkulu inhlangano ithuleni yabathola abantu abahlukene kuleyo mkhakha abasuke bedila nayo abavela ukuthi bazingakwazi ukulekelela iwena ngabe mhlawumbe odokotela wena mhlawumbe ngabe bona abalaphi bendabuko mhlawumbe ngabe befundisi ngokuhlukana kwabo. Sinabo abelaphi bendabuko abayabasilekelela kathweleni nokukhuluma njengobaba nje umsomi ubaba yaGadli Boss ukhona ngapha ko Potchefstroom mhlawumbe naye omunye singamcela mhlawumbe ukuthi sicela mhlawumbe axhumane nawe akezwe udaba lakho ukuthi angakwazi nokulela ukuthi ulapheke uma uthi ungakwazi ukulapheka failing that mhlawumbe sidlulele nakwabanye ke singabe siyocela kubona usizo ngoba izinto esinto kanje zidinga isintu ngoba into ekhandwe yesintu le njengoba usho nje ukuthi ugcina usathi manje ulele umuntu ongalanga umuntu esifana kodwa usumanzi te akuyona impilo le akuyona impela manje ngazi ukuthi le nyoka ingekabani engiphakelayo noma bayifaka kimi isebenzela abani noma lo wesifazane noma yona inyanga yini ngoba sengukudla kwayo. No, taba bakulungile siyaluzwa udaba lakho kubhlungu futhi angibonge nje isikhathi sakho nawo kade lokho uzama nathi sibhizi kathweleni nothi mhlawumbe wasesiziva mhlawumbe ukuthi siyasixakekile njengoba nje ubona manje uthi uyabona abantu bangani afike nabo cha ibhizi hlezi bakho but ngenxa ukuthi ngizama ukuthi ngiphushise wona because kufanele sisheshe sikujike sibele emva kude phela ekhaya phela ngenza khona ukuthi asheshe sikuphuthumise uma usibona singaphendi mhlawumbe ngoba sisuka sixinekile bancane labo bona namhlanje labantu abala bancane sengathi nje uyinansi ifoni ngathi ayifake ebhanweni ubuyibone le bekhala ngayo ibhizi ngayo but ukuthi sikwazi uku-attend udaba lakho South Africa kubhlungu ke makanje kubhlungu lento ye-GBV iqhama ngazo zonke indlela ezahlukene ngeke i-GBV uthi uyazi ngokwepeni ngoba nakho ufundile mhlawumbe u-social worker uya-cancellation and everything la iqhamuka la ngento yesizulu ake sibe lapha ekhaya nawo bese ekhaya uyecabanga ke ungene ecathweni zikamfethu lo kulungele kuso nhlala kahleke ube kodwa enyathweni zikamfethu ukuthi ungene ecathweni zakhe wena nkoza kosekubele nelumba kufaka nelumba kanje wenze njani ku right lokho kwenza lutho ama-social worker athi umama kahambe ayobopha umfethu ebe umfethu ukukhuluma kwakhe ukhuluma ngoba ecela usizo mina sekaningi ngithola ama-calls esuka kuyena umfethu yabo khumbula nje mfethu wakwafona ebusuku usho ukuthi manje kwakungaqaqambi kwakubhlungu ngangisangene uthenge ngisho upetrol yabo uthi uyomnquma kumanje ebusuku ngivusa ebusuku I have to ukuthi lento ngiyabo ngilonza social worker mina bafethu ngilonza social kufana mina ethi umuntu mina ethi hey sengicabanga nokuyibulala ngizothini mina ngizothini wangisabe ukuthi uzoyibulala yabo uma ngabe mhlawumbe umuntu efuna usizo athi sengicabanga nokubulala nami ingane zami ngiyibulala send message yabo ngoba ngivele ngazi ufuna ngithini kahle kahle but kokunye njengalo mfethu ngingakwazi ukuthi ngikhulume nathi mfethu lento ufuna ukwenza njengamanje ayikho right yabo kwafona ebusuku ngo11 ethi uyaphuma manje uyahamba uyobulala yabo but ke ulinde ukuthi nami ngizothini mina manje la yaliduma izulu ngabe sikhuluma kuye namhlanje so ke izinto eziba umthela zezine zokubona abantu besifazane uthi sebebulewe sisuke singazi but ke sokubona isiphetho sesizothi sibone isiphetho sibabaze lapho uthi akwenze njani ngoba somuntu angazenza ihlungu esikanje sisuke singazi ngempela ukuthi kusuke kephi kwaze kwafika kephi sekunje nakhona ke la sekukaningi umfethu ezama ethi uyayizama ufuna ukuyibuyisela sizama ukunqanda lokhu akuyona indlela engalungisa ngayo isimo lesi yabo sizame imizamo yokuzama ukuthi asizakale umfethu alapheke leli lumbo leli limdlayo kanza kwethu ngoba kuhlungu angilazi ilumbo kodwa ngisengaba abantu abadliwa amalumbo khona nje umunye wayekhala nje ukuthi uma kwadlula isitimela nje lapho manga ngike amasonto esitimela ngangimbona ejele ngosi wangena ejele nelumbo ejele kakhonyanga ejele ayikho indaba ukuthi hambe koxoza imithi la ngaphandle emajele ngapha entabeni ke ziyaphuma izibosho zakhona ziye ngaphandle ziyolima amazambane nayize ezinye zibuye nemithi namasaka emithi lapha nesigxobeke kovaterfani koncome ngalapha but la thina sibosho khona kozivile ayikhali imithi lapha
uzosapha amagcobo emithi la yabo but wayekhala ngalendlela awucabangeke angilazi ilumbu lakhe alikephi ukuthi uma kudlula isitimela nje lapho kulapho esangena khona magcoba nje lesitimela umfowethu uyokhala ngesisu uyayiphoqa soze siphele isitimela angazi ke mayeqhamuka zo3 semthambela ndineduza ngithi ukuba nje wayehayiza ngalendlela le yabo kwazi akaphoqa ukuthi ahambe emhlabeni edliwa ilumba umndeni wakhe wahamba engawutshelanga edliwa ilumba ungazi ukuthi yini ungcono usuke ngaphandle because uyakwazi ukuyinyangeni zimkhothise part leya uwe behind fast lento imudla la amaphilisi enhlungu amsizi ngalutho wafa ngelumba but naye ke indlela elithole ngayo zibanjwa kwezodlayo bekuyilokho nyangane za South Africa ukuthi umfethu uzolibika udaba lakhe siyacela mhlawumbe nabangakwazi ukulela mhlawumbe ababazi yabala bendabuko nabangakwazi ukumsiza kulolu hlobo lwelumba kade lichaza ukuthi limenza njani nenyoka le okuvela ukuthi ngazothi iyakhotha yenza niyakumunca iyakumunca angithi yabo njengamanje abaziyo mhlambe silimukela usizo umfethu nangu uzonike inamba yakhe nikwazi ukuxhumana naye nikwazi asizakala angazi umfethu athathe umthetho ezandleni lokho esingakudingi ukubona South Africa ukuchitha igazi siyabonga selahle emakhaya mntababa sikufisela okuhle kumhlophe mfethu ngiyabonga nami ngiyadinga impela ukuthi kwenze kubulungiswa kulenyanga masisha kuyo ngoba manje iyaqhubeka yenze ezinye izinto nami ngisaphephile efuna ukucisha icala nokucisha ubufakazi kuyakhomba ukuthi umuntu wesifazane sexhumene nayo manje futhi umuntu osemubi noveza indaba ebeyifihliwe nezombophisa yimi kubhlungu ke mawushona mfethu ngoba angisahlali ekhaya nemoto mangibona ngiyadaka sikunemoto ezikefike nje zithi ifuna kwamazibuko zikhonjiswe zijike ngingazi bazofika ebusukwini labo bantu bazabuya ebusukwini manje nje kufuna ukuqedwa icala lo wesifazane angazi ubona usuke kanjalo akangibophe ngapha ngedwe ekhaya njengoba ngisele kubhlungu South Africa ngoba silenza udaba niyakhumbula kwakunama voice note ngicela nginifaka lama voice note niwezwe la khona inyanga eyayivuma khona incenga ukuthi ifuna ukuzohlawula ukuthi ilalile nayo umelaphi wendabuko nomama naye eyibuza ukuthi wakwenzelani ukuthi ngicela ukunifaka lama voice note niwezwe nanga xa sinilalela engicabanga ukuthi nani South Africa niyazizwela kulama voice note nawe lapha ekhaya usuzokwazi na ukuthi uzihlungele okuyiqiniso la ukuthi ngempela ubani wrong la umfuthu mayephuma ecela usizo lakhe but akalitholi usizo kunalokho uyaboshwa njoba esho nje futhi useyazingelwa akazi ukuthi ufuna ashonephi futhi isono sakhe nje kwaba ukuthi kufuneka adlule unkosikazi wakhe bese yathula futhi ngoba nakho kunabantu abazimithi ngaleyo ndlela angalifuni usizo but nje kubhlungu bafethu nabo abalaphi bendabuko siyacabanga ukuthi mhlambe nabo sekufika esikhathini la kufuneka khona ngempela bakwazi ukuthi i-industry yabo bayigeze basusa abantu abarong eduze because badicelela igama labelaphi bendabuko phansi ziningi ikhale kanti evelayo nalabo athwasayo ukuthi abalala nabo emathwaseni into njengalezo ukuhlukumezeka kwabo ababheka nabo but kulokho njengalokho sekufana ngathini ngathi i-rape noma i-GBV angazi kuyini lokho yabo kungakubiza ngani ukuthi umuntu mezofuna usizo lokuthi alashwe bese ufuna ukulale naye wena ngoba ukwazi ukuthi uzalapheke ucapitalize ngesimo abhekene naso sexually i-sexual abuse le but ke abanye abakwazi ukukhuluma baye bathule abanye bayakwazi ukukhuluma iziningi ezitori njengezi sithole nathi akhona okokuqala lokho ngiyacabanga njengoba ngisho ukuthi ngiyabacela nabalaphi bendabuko ne-motherboard yabo ukuthi ayike ihlangane ngempela izame ukususa amakhoba la phakathi kwabo ukuze igama labo ligezeke siyabonga nisale kahle emakhaya